Ngiyabingelela ngoMangothobane ISANGOMAsomoya ezinye ezibhulwa amathamba. Nanti-ke le bhodlela le-green lisasekhona lele imanga. Mawuthi umuthi awukusebenzile, mawuthi kudala uzama ukulahla isilwane, kudala uzama uncinda uphalaze into zakhe ay'hlangane. Thola nanti ibhodlela ugeze izinto zabathakathi, ugeze emanzini ahambayo. Nanti ibhodlela seliwasizile-ke abaningi inqwaba esilisebenzisile, abaningi bayabonga kakhulu. Nanti ibhodlela leli green lisasekhona. Nanti leli elibomvu elivulisa inhlahla ethongeni. Kuleli-ke ungitholela umcako nebomvu mase ngiyakutshela ukuthi yenzani. Emva kwey'nsuku ey'thize uhambe uye emfuleni ungitholele nesibuko, ngiyakutshela ukuthi yenzani. La sifuna inhlahla ngenkani ethongeni. Kukhona abantu abavala amadlozi enhlahla, thola ukuthi usuhambile uyaqhuma ulungisa umsamo kodwa akulungi. Inkinga kuvala idlozi lenhlahla kuwe. Thola nanti ibhodlela linamandla-ke leli kakhulu. Ileli eli-green leli futhi ngiyalibuyisa. Leli elidonsa imali. Donsa imali mawunebhizinisi, mawudayisa. Nanti leli udonsa imali. Leli ngiyakutshela ukuthi lenze njani kodwa uligoqa ngo-R50. Mese likudonsela imali leli. Linamandla kakhulu-ke leli. Mese siza la ngensizi le. Insizi le mawunomeqo, uneqo elibuhlungu, insizi le iyakhothwa. Iyakhothwa la. Mawunenkwantsho ongayiqondi, thola nansi insizi ukhothe. La siyashunqisa la. Siyashunqisa emakhaya, siyashunqisa la. Sixosha iy'lwane emoya emibi iy'puke. La nanti uphondo. Luhamba kanje uphondo lolu. Isikhonkwane lesi mawunomuzi, mawuhlushwa zilwane, uhlushwa zipuke, uhlushwa umuncu. Nanti uphondo. Lo lungena ekhaya, lo alungeni kuwe. Lo luba kanje njengoba ulibona. Uphondo lolu lukhandiwe lididiyelwe. Isikhonkwane lesi sikaMangothobane lesi engisifakayo, nezulu alingeni la. Wonke umuntu okuphathela umuthi ongena nomuthi egcekeni uyokuxoxela la, angena umthakathi akangeni. Nanti uphondo olunamandla, uyalibona lunjani. Akudlalwa-ke ney'ngane la, akudlalwa ney'ngane la. Ngiyalenza luba kanje. Lona-ke uyalilanda ekhaya. Lolu landa ekhaya lolu mawulifuna. Nanti Mangothobane.